ngibingelela ubaba uMphathi ngibingelela uShezi ngibingelela uZulu ubasembuke ubabshange bambele ekhoneni haleluya sala wami haleluya ngibingelela omama ngibingelela abasha ngibingelela sanezikuli ngibingelela umshayo wogugu bonke haleluya nabahlabeleli haleluya ngibingelele no MC wethu haleluya bathandekayo ngiyabingelela nonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu haleluya bathandekayo uthe umphathi wohlelo hamba ngalawo mandla engikunika haleluya bathandekayo yazi ngihleli lapha yangithi mina Nkosi kodwa baba wensuke ngapha bekhona kodwa Thixo haleluya bathandekayo ngiyakuthi hayi ngoba nabantwana obaba uShezi bakhona kodwa Nkosi hayi ngoba ushilo umphathi wahlelo uthamba nalawo mandla nawo haleluya bathandekayo ngizocela nje ningihubise kafishane incwadi ihube lapha yakum ecilongweni elithi siqonda ekhaya haleluya bathandekayo siqonda ekhaya nithini na masingathi ingalotola masikholwa nasikholwa la aphaso Sodala
Msindisi wethu siyabonga amanzi okuphila, siyabonga sinkwa sokuphila. Baba sesetafuleni lakho uNkulunkulu othongcwele, nantambama uNkulunkulu othongcwele, khuluma izwi lakho, khuluma inhliziyo yakho uNkulunkulu othongcwele, khuluma uNkulunkulu othongcwele ngomntwana wakho Baba simjwayeleyo nesimaziyo, kodwa namhlanje uNkulunkulu othongcwele ofisile ukuthi ukhulume ngaye. Baba wethu ongcwele, ngoba wena ungakhuluma nangani. uNkulunkulu othongcwele, khuluma ingcebo zakho, nengcebo zakho zilalele. Baba wethu ongcwele, vula amehlo uNkulunkulu othongcwele, vula neindlebe, vula neingqondo zokomoya uNkulunkulu othongcwele. Hlela uNkulunkulu othongcwele amagephugephu, uNkulunkulu othongcwele lima naseyinhliziyweni zethu. Baba wethu ongcwele, ukuthi imbewu uNkulunkulu othongcwele ezowa phakathi kwale ndawo uNkulunkulu othongcwele ifumana indawo uNkulunkulu othongcwele. Ungesikuthandazelayo nesikhulekelayo uNkulunkulu othongcwele ukuthi ongenile kule ndawo. Baba wethu ongcwele angaphume nofana naqala. uNkulunkulu othongcwele sithandazela ushintsho. Baba wethu ongcwele sithandazela uNkulunkulu othongcwele ukuthi Baba wethu ongcwele iguqule ibentsha nengqondo yethu. uNkulunkulu othongcwele siyathandazela usuku. Khuluma ngencikazi yakho uNkulunkulu othongcwele silalele egameni likaJesu ogcotshiweyo. Amen. Siyabonga kakhulu bathandekayo ngokuthi anizokuba mude kakhulu, ngokuthi khona nenkonzo esazokuba khona. Kepha ngithi lokho enizokuthulula njengamanje angabe ukwazi nokuqonda kwami, kepha makubo kukaNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Ngizocela sivule lapha emabhayibhelini ethu ngokukaJohane chapter 2. Sebetholile lokho sakho sithi isimangaliso sokuqala sikaJesu. Kwathi ngosuku lwesithathu kwakukhona umshado eKhana laseGalile. Wayekhona lapho unina kaJesu noJesu nabafundi bakhe babemenyiwe emshadweni. Verse 3. Kwathi ukuba lisweleke iwayini, unina kaJesu wathi kuye, kabanalo iwayini. Verse 4 uJesu wathi kuye, mame ungene ngani okwami na? Isikhathi sami asikafiki. Verse 5 wathi unina ezincekwini, nayikuphi akusho kini anokwenza. Verse 6 kwakukhona lapho izimbiza zamatshe eziyisithupha zibekwe ngesiko lokuhlamba labaJuda, ziphethe indeso naleso isilinganiso ezimbili noma ezintathu. Verse 7 uJesu wathi ezincekwini, gcwalisani izimbiza ngamanzi. Zazigcwalisa ke zathi ciki. Verse 8 wayesethi kuzo, yikhani manje niyise kumphathi wokudla. Zayisa-ke. Verse 9 umphathi wokudla ezwa amanzi aphenduke iwayini, engazi ukuthi livelaphi, kepha izinceku ezaziwakhele amanzi bezazi. Umphathi wokudla wabiza umyeni wathi kuye, wonke umuntu ubeke iwayini elimnandi kuqala, uthi lapha sebephuza kakhulu akhiphe elibi kunalo. Wena ugcine elimnandi kuze kube manje. Verse 11 lokhu ukuqala kwezibonakaliso wakwenza uJesu eKhana laseGalile, ebonakalisa inkazimulo yakhe. Abafundi bakhe bakholwa nguye. Amen. Haleluya bathandekayo. Ibona lona umyalezo uNkulunkulu athi hanze ukuthulela abantwana bakhe ngalolu suku nangalesi sikhathi bangcwele. Isihloko sakhona sithi simangaliso sokuqala. Haleluya. Wake wawezwa amanzi ejintshela ebayiwayini. Haleluya bathandekayo. Wake wawabona amanzi ezishintshela ebayiwayini. Haleluya.
kepha uJesu uyakwazi ukwenza lokho. Haleluya bathandekayo. Uyakwazi ukwenza lokho. Engafakanga chemical, engafakanga lutho. Kepha yena uqobo lwakhe wakwazi ukwenza lokho. Haleluya bathandekayo. Amanzi uJesu akhuluma ngawo, abona amanzi lawo uhambe wakhe empompini uwaphuze. Abona amanzi uhambe wakhe lapha emfuleni kaDwengu uwaphuze. Haleluya bathandekayo. Bathi isimo sokubhekene naso ngaleso sikhathi Jesu akehlulwa lutho. Nasiphi na isimo siyamlalela. Mawuzomemeza igama likaJesu. Haleluya bathandekayo. uJesu onamandla okushintsha zonke izinto. uJesu onamandla okushintsha isimo somuntu. Haleluya bathandekayo. Ngoba ngenzeka ukuthi udala ngithe ngifuna ukuzobona obana bakhona. Haleluya bathandekayo. Naleso simo uNkulunkulu engashintsha. Haleluya bathandekayo. Ngoba udala ngenzeka ukuthi uhambe wathi ekhaya ke ngibashiye nalokuxokozela abanakho naleso simo ngesikhathi ulana uNkulunkulu engashintsha. Haleluya bathandekayo. Ufike kungasekho kwaleyo ngxokozelo. Haleluya bathandekayo. Uhambile ekhaya wathi sifuna ukubona ukuthi uzokabuye yini. Lephophelile amafindo naleso simo uJesu uyashintsha. Haleluya bathandekayo. Ngikhumbula lapha yana kulokhu Genesis bathana ngiyayithanda incwadi yaGenesis kulonyaka nazi yangibusisa kakhulu. Incwadi lapha kuGenesis sazi Genesis bani lapha yawo Abraham uNkulunkulu ethe akaphume ayezilani yamkhombisa kulona. uAbraham waphuma nomkakhe namadodana akhe lezinceku zakhe lendodana yomfowabo. Haleluya bathandekayo uLoti. Haleluya bathandekayo. Uthe kusendleleni behamba uNkulunkulu wabona ukuthi no uAbraham uhambe nomuntu engafanele ahambe naye. Bathandekayo uNkulunkulu ngamacebo akhe wakwazi ukuthi amsuse kuyena. Haleluya bathandekayo. Leso simo uNkulunkulu uyakwazi ukusenza namuntu. Uthi kube nezinto othi uNkulunkulu mesebizile wahamba. Bayakwazi wamamkela uNkulunkulu. Kube nezinto ongakuyeki. Haleluya bathandekayo. Uhambe nazo lezo zinto uqhubeke nazo. uNkulunkulu uba namacebo okuyisusa lezo zinto. Ayisuse indaba zipho kanti leso siqubu. Haleluya bathandekayo. Athi iphume esiqubwini. Haleluya. Ngoba lapho unesixubu khona kusuke kunomsindo bathandekayo. uNkulunkulu la kunomsindo kunengqokozelo khona kahlali. Akazwani nomsindo. Haleluya bathandekayo. uNkulunkulu uzana nendaweni yokuthula. Akazwani nomuntu ohambe ekhuluma indaba bathandekayo. Ezibukezone zakhe zikaNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna umuntu ahambe memezela ngaye. Athi uNkulunkulu inkosi nomsindisi. Uyakwazi ukushintsha isimo somuntu. Haleluya bathandekayo. Kithi namanje uNkulunkulu esakhe isimo ishathi uzomamkela uNkulunkulu njengenkosi nomsindisi. Uma kusekhona la ubambeke khona kuleso simo uNkulunkulu uyakwazi ukuthi akushintshe. Haleluya bathandekayo. Asiguqule isimo kade uyisona ungabe usafana naso. Haleluya bathandekayo. uNkulunkulu muhle bathandekayo. Umuzohlala kuyena. Haleluya bathandekayo. Kuyahlalwa kaNkulunkulu bathandekayo. Kuyabekezelwa kaNkulunkulu bathandekayo. Njengoba ngisho ngithi uNkulunkulu uyakwazi ukususa endaweni abona ukuthi lo muntu uyaphazamisa yona. Haleluya bathandekayo. Le ndawo ehleli kuyona iyaphazamisa. Haleluya bathandekayo. Ngidinga ukuthi ukwazi ube sebukhoneni bami ngesikhathi engikudinga ngaso. Ungahambi novucuma uyakaNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. uNkulunkulu bekuncapha. Haleluya bathandekayo. Ngiyamthanda nalapha yakho eSodus. Bathandisana noma ngiyalele ishumi yini lathi mina nginguNkulunkulu onomhawu. Haleluya bathandekayo. uNkulunkulu akashenjwa bathandekayo. Haleluya bantwana. uNkulunkulu mazi banaye yedwa. Haleluya bathandekayo. Ungamshebi nomunye umuntu. Haleluya bathandekayo. Ungamshebi nezinye izinto. Ungathi manje uNkulunkulu yozisonto ngiya kwaNkulunkulu ngesonto kuphela. Haleluya. Ngezinye insuku uzohamba ngiye kaMama yangichaza. Haleluya bathandekayo.
lapha la khule kwakwabanye uNkulunkulu lo asila uNkulunkulu nomhawu nesiphele haleluya bathandekayo ngisolibeka kanjalo ngithi unesiphele haleluya bathandekayo ungayenzi into umuntu akaNkulunkulu awubona umuntu haleluya bathandekayo uNkulunkulu kubona semfihlakalweni haleluya bathandekayo ngike ngibeka itext nje kulezi insuku haleluya bathandekayo sasikhuluma nje nosasena icelele basikhuluma ngani kwase kuba khona-ke laba bezinye inkonzo haleluya wathi alikho iphasika eliba ngenyanga lenyanga haleluya iphasika liba ngenyanga yokuqala enyangeni haleluya bathandekayo uJanuwari iphasika lihambe likhonzelwa noma ikephi kuyiwe endaweni eyodwa wachaza wathi ngathi yeyi mina ngimkhonza uNkulunkulu owadalwa uNkulunkulu mina uNkulunkulu engimkhonzayo ngikhonza uNkulunkulu engamboni ngamehlo kodwa engibona ngezenzo zakhe wakamba wasokhuluma haleluya bathandekayo ngathi mina uNkulunkulu mina wangazi sayihlule esiswini sikama haleluya bathandekayo hayi ngizohamba ngiyekela ukuthi meshona namhlanje ngasasa sebekiwe umuntu haleluya bathandekayo lo wanguyena wadala konke kwakungekho lutho konke kwavelanga haleluya bathandekayo athi yakhuluma futhi ngangicala uqaphisana nomuntu ngoNkulunkulu haleluya bathandekayo sengaqala ngamuza ukuthi uyagobeka haleluya bathandekayo ngoba baye bazibona ukuthi bona haleluya bathandekayo mina uNkulunkulu wamanje ngifihli bathandekayo la ngihamba khona ngoba ngishathiwa ngikephi ngiyambabaza uNkulunkulu ngoba uyena ongenzela konke haleluya bathandekayo nginomlando mina ngoNkulunkulu wami haleluya bathandekayo nomlando kakhulu bathandekayo kuyilokho nje ukuthi uNkulunkulu akhulumile namhlanje uthi isimo obhekene naso uyakwazi ukushintsha namanje sakho uyashintsha awuzothatha nje unikeze yena haleluya bathandekayo ungazithwalelwe uqobo lwakho nesakho isimo sikashintsha amen bathandekayo ngiyabonga kakhulu